Yazi mfethu angisayithandi into yabhuti unjalo mina ngiba nabafana hlezi bamba mina ngedwa kodwa nina banibambi. Ubanjiwe futhi? Mhm. Sure. Sorry. Ubuhamba nobani ngelithanga? Bengihamba no-Carrot. Uhlezi engibamba and uma engibamba nabo uhlezi bashaya. Sorry. Ngimazi. Please. Ungakali. Uzoba strong. Yikho fe nje kodwa. Yazi nami ngiyahleka kodwa nje angithandi lento eyenzeka between mina no-Aaron. Hayi, Into yenu-ke nje angeke ngisolveke. Hey, angithandi nje. Ayikho into ezoyenzakala. Cha, kodwa angikaze ngithi mina ubani angajoli ubani ajoli. Angikaze. Ukuthi nomfana kho ngiyanyisayo. Angithi yena uyamthanda. Ngeke. Uyanginyanyisa. Ngathi sibangu. Uyalazi kondwa leli nethile. Kufanele kodwa ku-Arambe muhle. It's fine. Ayikho into Lungile. Nami ngizothula. Ngizothula. Fanele nami. Bangitreknishile, that's why ngizothula. Bathi nje. Shuthi mfethu ngangihamba ngangesitolo. Qhamuke nje omunye nje ubhuti hamba ngemoto. Hawu okay fine. Angivimbe angi-approach yabo. Hawu angibuza igama lami ngitshela igama lami. Shuthi sisamile kanjalo. Kanti angazi shuthi uba. Angazi. Kodwa ngisazomthola shuthi angazi shuthi ubani. Ashuthe loyo athathe isithombe. Ngibone ngayo izolo sengimbuze mina ukuthi ubuyaphi ubuya kulesi bank sakhona. Phosa ngefoni emehlweni. Athi hawu. Asijoli sinomuntu wakhona besikhuluma. Sengizothula. Cha, kodwa yabo lona shuthi ngijwayela kabi. Ngizomthola. Khululeka. And uma sithole ngifuna simbone. Hayi ngimbhonye ngizobona uNkulunkulu. Cha. Kasho wena ukuthi uyigwala. Cha ngisegwala mina. Futhi ngiyasola ukuthi lesibankwa sakhe. Kodwa yini Kodwa sobuya sibona. It's a story for another day. for another time. Kunjani lapho? Hayi mina lambe ngiphethe ngaleyo feeling le ukuthi khona into eyenzakala ngama-GR nge-off angazi iqhamukaphi esikhaleni. Uqale nini kuba nalo feeling le? Ngalizolo ngoba ngazamile ukafonela amafoni angawabamba angazi indaba. Hayi bo uphuma nje kuleyo feeling leyo ayikho into ezoyenzeka. Khohlwa nje Angikwazi. ngaleyo nto leyo. Angikwazi ukuhlala ngingayikhiphi emqondweni phela thina siyinkabi manje yabo. Yilokuthi ngibiza ngey'nkabi vele ingakho uzocabanga izinto ey'bhedayo. Ish. Phuma nje kuleyo nto leyo ayikho into ezoyenzeka khohlwa Ish. nje. Wena Relax mina- nehlisa umoya. Angeke ngikwazi kodwa. Uzohlulwa yini? Eyi, Phela mina ngizokwenza-ke. angeke kwazi. Uzohlulwa yini? Ethi mina ngingasho ukuthi ngizokwenza ukuthi uphume kuleyo feeling leyo. Khohlwa lapho ucabange mina-ke at least. Mina ke uhlezi semcabangweni wami nasengqondweni yami uhlezi khona sakuphumuzile ngoba kwami awukhona phambi kwami asike ukuthi ngikucabanga ukuthi lento iyangidla ngaphakathi angazi. Yenza into engiyishoyo mina ngicabanga mina nje kuphela. Khohlwa Akukwazi. izinto ey'ningi. Akukwazi ukuthi ngicabange ebusuku ungekho eduze kwami ngibulawa inkumbulo yakho ukuthi ngikucabange ngisho nginawe phambi kwakho. Kuyenzeka kodwa lokho uma uwena njengoba umdala nje kuyenzeka. Hhayi, ungathi kangizamanga kodwa ngizamile ukupholisa ukususa umqondo wakhe entweni engasile. Ngiyabonga kodwa into ibucayi le nto le. Ukuthi isimo sikakufice kodwa nawe awukuzami ukuyofaka ecatshulweni zami uzoyibona into engikhuluma ngayo. Kusele nje ama futhi abantu abangaka futhi kusele sekukhona vele lezi ey'qavile vele. Hayi ntwana abekho sisabatshelile boy safe le ndaba ngoba ikuthini boy. Noshushu vele akamtsheli vele. Hayi ngingakamtsheli nawe yazi futhi safe. Igama lokuthini noshushu vele simashise ezesitshela noshushu kusele sekudala ukuthi nokuthi yabo. Yeah yeah. Yeah, kuze abatsheli bohlale bathi kusele. Vele seyibholile vele asenazitha vele sesikhulekile semhlabeni wethu, yabo. Mfethu. Yeah, vele sithi vele siphethe la noma singayeka. La mazwi wathola kodwa futhi ayisikho siwabamba wamsaka. Hey kusefethu yabo ubani usinayo mfethu. Sisinayo lesicala ngayifaka. Hey kusefethu hlothe usuke la masithele igazi. Ekuseni ndosha samba. Boy, boy. Ngiyacela buka ngijinga, ngiyacela, ngiyacela ungangijinga, ngiyacela buka. Angithi hayi mina ngiyalizinja sami. Santshela nje sathekela nomugeni. Chaze mntana yimi. Mntana wena. Nibadala Awu baba relax ndoda. Cha Relax. Cha cha cha. Rila. Nganyoni wena. Rila please. Baba. Relaxani madoda. Relaxelisa inik for in, relax for in. Kusibone nani nithini khulumani. Eh madoda nilwelani namachita namanje bashidanisalwe izinto zakudala. Inyoni ayigcwali. Iyadlula leyo nto ekusephethe sehlisa umoya mfethu. Azi mfethu. Mfethu. Ayigcwali inyoni. Ungamnaki lo mjita lona mfethu. Ungamnaki mfethu. Usasene eh ungamnaki. Ekusephethe endosh mfethu. Khulumani bathi singabashida sona. Idlule bethu umkhakha omningi mfethu ngale. Awumi nje. Yini? Hawu Azini madoda-ke lento yeni iyaphela namhlanje bajita. Iyaphela namhlanje bajita. Awu kahleni phela bajita njalo bajita yini. Ekuse baba ungamnangi sitshela umjitalo uyahlala. Indoshi baba, indoshi. Indoshi baba. Ngiyakuzwa ukhuluma. Exola ndoda azivi manje. Hawu. Njalo iphelile nje yokuphuma kakhulu iphelile. Woza sizohlala. Ya madoda ubona into enilunga. Ishina khipha namagazi namasende. Kuseka bajita. Lento leyo kulwa bajita ayo sesiyekile. Ngase kufika lamabhari la mfethu awuzosiqinizisa la. Lelo nto leyo bese siyeke total. Because manje lento lena akufaka ejele mfethu singafa nokufa. Manje futhi bese kube khona uzongena ejele. Sasebancane kabi. Kuse hayi nabona kuse umsebenzi vele usuwehlile manje. Lesa siyi-two siyibulalile uba uJack nophiwe. Ngiyacaba shoda yiphi manje? Shoda le yangisha ngentaba. Ya ya. Shoda yona leyo yiyo kumele silethile. Ene mfethu hlala phansi. Ene mfethu ene manje azinto abasinayiyo. Shoda mfethu le A1 uthi yangisha ngentaba. Sithole yona mfethu igoli. Qeda kukoda. Sayiyeka kudala kujaha abantu ingane. So ngiphethe Ya lento iyabheda mthobani senza singalali. Alongenazitha ngithola. Lento yahle xa singiyadlala nje. Siyaphuma kule nto vele. Siyaphuma Asilali. Lena nishaya intombi bese nishayela iy'ntombi zenu. Sinayo vele awu. Ya nathi futhi bajita into yenu ukuthi uphathe ingane ngathuba bajita msanda udlela ngey'ngane zabantu. Leyo indaba yakhe ngiya-understand. Wena wena hayi kahle. Ekuseni lethi ndoda yangane iyakuthanda wayithola kanzima. Okay, ngiyavuma lokuthi angithandi ingane. And umuntu wangifaka ukuthi ngishayele ingane esibili and umaphera leyo. Mengakufaka isidla amasimba. Umaphera angimazi umaphera. Mengakufaka isidla amasimba uzothini? Eh? Mengathi idla amasimba uzothini? Ngengwane. Ma ngizabona. And phela nami ingane ngiyabonga ihalela vele. Uhalela kanjani ingane ubunenye ingane? Ah mfethu nina angiqwali ngolobo nina ha. Mfethu siyayibona lento esiyibonayo. Endoda kuya ngengane ndoda ithi ithanda kanjani. Ngabe siyenza into ingane iyacela. Ah undoda nje uyahamba nje usabile ndoda. Hayi lona mfethu indaba yakhe siya-understand. Okay, but wena usuzomisa kanjani-ke le ngane-ke bethi suma zingalwa. Ah mfethu hayi angezile mfethu banguyindoda Uzovinjwa yini? Lo mjida lo bekumele akhethe. Uzozenza i-understand. Uyovinjwa yini? Sizathola uzokhetha ba. Hayi bajita uyashisa bajita Sithabile. Nani niyabona bo lo. Okay mana mana. Ngoba uSithabile ehamba, shuthi wena usuzolokhu ubuyela kuyo le ngane le. Ngizobuyela ngina-choice phela. Okay, Noma ngithole enye. Ngicabanga. Noma ngithole enye. Mina mashibo la. Khetha ngapha Sithabile noRato. Of course, Sithabile. Thatha yena. Thatha yena. Baba, thatha uLerato ndoda uphume kuSithabile. Ngoba lo muntu lo uyahamba emaduze nje phela. Uzosala noLerato. ULerato Yeah, futhi. ntwana nanokuthi uSithabile awazi ukuthi wenzani. And futhi uLerato ngeke sathanda ngale. Angithi mayele nami ngiyasala noRato. Mane mane. Yena file kanjani? Bolo, ngilaleleni. Wena mawusuthatha uSithabile, mawusubuyela kuLerato, uLerato ngeke asakuthanda ngale ndlela umthanda ngayo. Abekuthanda. Sezoshintsha uthando ngeke lisafani nalolu laqala ngikhathi nithandana. Ngiyabhayisana ngiyamtshela ngiyamfakela. Ekuse ya yangibona mina ngitshola ngitshola ngengane eyi-one wena. Ngitshola nengane eyi-one and ingane iyangihluleka ukuthi nayo inani nokuxega. Yake yangiphusha bajita Kodwa ya bajita afuna lento yenu ukuphatha ingane eyiningi. Umuntu madoda akaphathi ingane eyi-one. Asiyayizwa leyo bolo. Khetha ba. Kodwa-ke manibona ukuthi akusiwumbono omuhle loyo, yenzani oyo mbono. Hhayi, qhubeka. Okay, simisa kanjani uMogeli? Umogeli uthomtholela inkinga. Ikasi siyalazi, siyazi akukhona khona iy'ntombi siyabona. Wena Ba. Ndosho. And bese Wena Ndoshi ungayizingi. Njalo mina nje angifuni. Indaba. Angifuni. Hayi kuse bajita miyekele miyekele. Ndosho ukusichazele mfethu kusele. Miyekele. Wasinda kanjani qhawe lawo? Nini njalo masikubuza lokhu uzochazela. Nayi le ndaba mfethu. Siyabonga. Kuse mfethu kuse ndoda. Ubuye kanjani? Hey ndoda, uNdosho mfethu kuseba banga. Hey. Wathi qhuma isibhamu ngabaleka ndoda. Angazi noma nizwa ukuthi angifuni ukuchaza nizwa. Yini nizwa ngayo, yini nizwa ngayo. Indaba ungafuni ukuchaza. Angifuni. Hayi kusebashita mhlawumbe le ndaba isamhlaba yabo. Isamhlaba le ndaba. Base relaxing. Sunday. Klabheni round yabo. Ya, masifake. Uff. Akufani. Siyancenga. Yeah. Kodwa uzazi. Lenyoni leza siyibona ley'nsuku ziphi? Mana ngizazi bala. Oh, sengizami umogeli. Umogeli Ngikubona ufuna ukukhuluma ngani laduma nje. Sidothe ngibuyele izolo istudio. Ngikubona ufuna Yo, uMpho ungenza nje emva kwesikhathi esingaka. Ngiba senzimeni ngiba naye kodwa namhlanje ukhetha leya ntombazane over mina pho. Yo, ayi mina ngikhathele shame abafana. Akangi-appreciate nje empilweni yakhe sekuyacaca nje lokho. Ngibona engathi angimnelisi nje futhi manje. Manje nje indaba zabafana sengicabanga nokuyeka nokujola. Angiboni ukuthi uzolithola nethuba lesibili uma ngathi uyalifuna. Eyi, ngikhathele mina. Abafana. Ndoda ungasaba nesibuko. Yini ma kwenzakalani? Makhubela sibambele ubuso. Kwenzakalani? Yebo makhulu. Enzeni kanti? Shonele ndoda. Shonela. Shonele, shonele, shonele. Ngicela ukubamba kanje. Shonele baba. Shonele. Shonele, phambili, phakama, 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 phakama. Lungileke ndoda, usuboshwe ngamacala amathathu okubulala. Nokubulala noma ungenhloso noma kungenhloso ubulele. Unelungelo lokuthi wena ummeli, uma ungenawo ummeli inkantolo izokunikeza yena. Likushonele namhlanje. Likushonele namhlanje. Sasile simfake evenini. Ngena, ngena, ngena. Ngathi ngithatha isikhwama mthetho as evidence. Alright makhulu. Lungile madoda, khonani la? Usawubulala abanye abantu. La uyakhona uyabaleka. Balekela ingalo yomthetho. Balekela ingalo yomthetho. Ngena, ngena, ngena mthetho. Lungile. Lungile madoda. Nana lento yakho yenzayo uyayibona.